Kunale nkolelo ithi uma sike sikhuluma nedlozi sicela lokho esuke sikucela, idlozi ilona eliyele sikhulumela noNkulunkulu, bese uNkulunkulu uma esinika lokho esuke sikucelile ekunika idlozi bese idlozi liyakunika thina. Ngiyaye ngingazi ukuthi le nkolelo iqhamukaphi ngoba ngokwaseBhayibhelini akukho la kuvela khona ukuthi uNkulunkulu esicelayo uyaye ethumele idlozi ukuthi esinike khona. Futhi akukho la kuye kuvele khona ukuthi uNkulunkulu unobudlelwane nomuntu ofe engakholwa. Ngiye ngithi kubantu ayikho into uNkulunkulu ayincenye kumuntu, kodwa umuntu uma esuke ekholwa usuke ekholelwa kuyingxenye laNkulunkulu ukuthi emkhumbule mhla edlula kulo mhlaba. Kodwa kunakho ukuthi abantu becabanga ukuthi uNkulunkulu ukuncengile noma mhlawumpe uNkulunkulu kunabantu abancengile okuyothi noma befike bengakholwa kodwa bayoya kuNkulunkulu ehlale nabo esebenzisane nabo. Ithi enye inceku-ke ngosuku oyodlula ngale emhlabeni uma ukuthi uyodlula ungakholwa, uthi uyothi uma ufika ngale ezulwini, uthi uma ubuzwa ukuthi ubungakholwa ngani, uthi uyokhala kakhulu uy'sola bese ucela ithuba lesibili lokuthi uphindele emhlabeni ukwazi ukuthi ufike ukholwe. Ithi le nceku ngeke benqabe ezulwini bayakuvumela ukuthi ubuye emhlabeni uzokholwa. Uthi kodwa uyothi uyabuyela emhlabeni uvele ubuyele esidumbini sakho lesi esigqitshiwe lapha ngaphansi komhlabathi. Uthi kuyobe kungasabuyeleki emhlabeni, uthi uyokhala kakhulu lapho ukuleso sidumbu leso, iy'mpethu zikudla uzwa, ubole uzwa. Uthi sona siphetho sakho-ke leso uyogcinela lapho kulelo godi elimnyama ungakwazi ukuphuma, ukhala ungenakusizwa muntu, uze ubole uze udliwe ziy'mpethu uze uphele ngoba kuyobe kungasekho ukuthi ubuyele emuva, uyobe ungeke usakwazi ukuphinde uphile futhi okwesibili.